yebo yebo achu ngana alesi mangithola unomthebe wethu ingonyama yethu yesizwe amaZulu engazi ukuthi yonke emhlabeni kushiye notabata. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelo weNdobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel. Kuyinjabulo kakhulu kuba nawe. Nawe mfowethu oyibukayo le video kodwa ungakasubscribe. Siyacela ukuthi usubscribe ukuze ungaphuthwa nayo iyodwa ivideo esifakayo kule channel. Nazi engiza nazo engizithatha kumthombo othembekileyo. Ubaba undunankulu wakaZulu Mangosuthu Buthelezi uzwakalise ukukhathazeka kwakhe ngokuhamba kwenkosi yethu Isilo samabandla. Ubekhuluma noukhozi FM izolo waveza ukuthi besecabanga ukuthi Isilo isona esizomngcwaba njengoba besiyingane kuye kodwa kumphatha kabi ukuzwa indaba ezifana nalezi. Uhlabele phambili ke wayesebheka indaba laphana yokuthi Isilo isiphi kahle kahle isifo esihambe ngaso. Uye wayehlaba wayihlikiza le ukuthi Isilo sihambe ngoshukela. Ngokwakhe uthi Isilo si-admithiwe laphana esibhedlela kodwa-ke sasesihaqwa igciwane le-COVID-19 sikhona laphana esibhedlela. Yisona-ke esigcine sinamandla ukuthi sisithathele inkosi yethu. Uzwakalise ukukhathazeka kakhulu, wayesebonga bonke abantu ababe usizo okubala kubo odokotela umfoka Mkhize laphana wambala ukuthi ube usizo kakhulu ehla enyuka nanokuthi uyena nje owazise wonke umuntu ngesimo bese sivelile. Wabonga nje nodokotela bonke ababekhona laphana ngenkathi kulashwa inkosi yethu. Sithi hlanga lomhlabathi alahlanga lungehlanga kunina mndeni wakaZulu, kunina kwaZulu Natal, kunina sizwe samaZulu. Siyathemba ukuthi inkosi ayisilahla. Sithathwe